lalela uyambona ukuthi usemuhle kanjani nezinduna asenazo uphile ukususa ingane encane ama induna wena lalela indlela engimphethe ngayo uphile ukususa ingane encane induna angisothi ngisaye mina lo ngisaya mina njengoba ngila Nkosi yami inhliziyo yami ibhlungu angiboni nokuthi ngizophinde ngiphile kahle uSandile mncane una 24 years kuphela lo mama ngazi ukuthi umenzani ngabe ngiyasho kube mhlawumbe ngixakekile ngabe ngithi mhlawumbe ubona isimo sesekhaya iSandile ufuna ukusondla ufuna ukusiza ekhaya manje nami ngiyayisebenzela nginemali yami nami ngiyayisebenzela angazi ngizenze njani angazi manje ngizokhuluma ukuthi cela ngisize ngizomnikeza noma ngayini ayifuna kodwa uSandile bengifisa ngathi mengabe khona la ngamnyasela khona ngixolele because ngengikwazi ukubabuka bejole nengane yami ngengikwazi ukubiza uma kulokazana noma ugogo omdala kangaka omdala nangimina hawu ngengikwazi angicela ungixolele mngani wami ngeke ngengikwazi Mamzethu ufila kanjani umngani wakho mekhala kanje ngenxa yakho ukuthi umdlela ingane yakhe udla ingane yakhe uthi yangicasula nje lento ayishoyo mangabe le busy lethi ene ngimdala ubudala busho ukuthini lalela ke sisi ngiyithathile ingane yakho uzonzana Ngibingelele babukeli bevumani film lokhuluma uvumani walile kwamhlabela ingane awuswanini madoda le phansi emanguzi hawu kuthiwa ikakhulu mbiwe egcikeni kodwa ke asikho lapho namhlanje ngiphethe usisi wami la ngeke ngikusho igama sisi uzozisho no mama uMamzethi sisi wami after ivideo sikhiphile bulokhu ngifonela even na ku WhatsApp ungifonela ku call babukeli nibaningi ungasho nje namhlanje ukuthi yini kahle beyenza ukuthi ulokhu zami kungithinta into engiletha la namhlanje Bhutvumani lo mama lo ongibiza ngomngane nami sonke lesikhathi ngibele ngithi umngane wami kanti yena ungidla ithende uhlethana nengane yami nkulu manje ngizothi kuthoba lungisele umshado ungashada kanjani ingane encane kangaka ungashada noSandile wena hayibo musukudlala ngami wena musukudlala nje ngami wena hawu Mamzethi yaqhaqhazela kuyimanje Mamzethi asiyasibambe ngoshuni wezwi lenkosi mama umngane wakho wesikhathi singakanani mhlambe iminyaka imingaki iminyaka embalwa noma mhlambe iminyaka sihambile mina 7 years mazi lo mama lo mina 7 years mazi lo gogo lo ngamazi nami ngincane kunaye kwazi ukuthi nani uSandile ingane kunaye yini yakudala ukuthi ngoba nakho ugogo umbiza kanjalo yini edala ukuthi uzwaneke nomama lo ngoba uthi mdala kunawe lo mama lona ngazwana naye ngoba emdala kunami ngifuna usizo mangifuna usizo ngizokwazi ngithole umuntu omdala ozongibonisa nami ngangifuna ukuthi nami ngelina ngimangixakile ngithole umuntu omdala ozongibonisa ngangazi kusofika la namhlanje Ingabe kuyiqiniso yini uMamzethu ukuthi mhlambe ngoba sumazi isikhathi singaka ukuthi mhlambe una 44 abalaleli baphika ukuthi uMamzethu una 44 while ejola nengane yakhe na 24 ana 44 ana 44 noma ngingamazi ukuthi unanga kodwa ana 44 mdala lo mama lo mdala kunami mdala noSandile Mama mhlambe awuyitholanga usuyinhlekisa ufisa nini ofisa ukuthi yenzeke njoba manje ngiyacabanga ukuthi wabonela ama video aphumile yini ofisa ukuthi yenzeke ngoba uze la ulokhu ngihlupha bengifisa ngathi mengabe khona la ngamnyasela khona ngixolele because ngengikwazi ukubabuka bejole nengane yami ngengikwazi ukubiza uma kulokazana noma ugogo omdala kangaka omdala nangimina hawu ngengikwazi angicela ungixolele mngani wami ngeke ngengikwazi Mamzethu ufila kanjani umngani wakho mekhala kanje ngenxa yakho ukuthi umdlela ingane yakhe udla ingane yakhe uthi yangicasula nje lento ayishoyo mangabe le busy lethi ene ngimdala ubudala busho ukuthini lalela ke sisi ngiyithathile ingane yakho uzonzani ngeke kwenze lutho ngeke futhi uzuyithola noma ngeke ngisho noma ngeke ngenze lutho kodwa ngiziphele kahle le angeke ngize ngikuyeke uthandane nengane yami umdala kangaka ngeke ngize ngikuyeke uzongenzani sobona ngithi angithi uzobona cha imani bantu benkosi Mamzethi sisuthona sisinentobeko Sandile siyathandana akho thando la angiyazi uma sisipha amandla nothi kodwa akho thando ungathanda ingane encane kangaka ingane engazalwa ingane yakho
Hayi uyalihlekisa yazi, uyalihlekisa. ayikho into ehlekisayo la. Uyangihlekisa. Mama ingabe iqiniso ukuthi wena mhlambe khona la umamzethu uke wasibeka ukuthi wena ingane yakho mangabe ifuna ukubhala ihomework mhlambe uyithola eyenzisa ihomework wena uyabuya usukhathele ngabe iqiniso mhlambe into kanjalo. Yebo bekwenzeka lokho. Bekwenzeka ukuthi mangabe ngibuye emsebenzini ngibuye ngikhathele. Bengeke ngikwazi ukuthi nginakane nengane. Kodwa futhi noma kunjalo besingeke isidingo sokuthi amsize ngehomework. Usandile unontanga yakhe kade bengabe manje umsize ngehomework hayi lo gogo lo. Noma ngingathobe emsize sekuthola ichance ukuthi athandane naye pho. Kanti mangamsizi njengomzali. Phela usizo usandile ukusiza mina. Mama manje awusho ngabe mhlambe ukuphatha kanjani uyithola wena usujabula nengane kamngani wakho ngaba ucabanga mhlambe lokhu kumosha ubudlelwane benu. Hlangana nalonke ngihlangana ndawo nalonke angeke phansi angeke phansi ngenze into zakho Ngikuyeke phansi. Ngikuyeke phansi. Ngizoqhubeka Ngikuyeke phansi. uyathanda ngiyaqhubeka nayo. Angazi kahle wena. Sizokwazana nje. Angazi kahle wena. Angazi kahle wena. Mama awuna understand la understand uthufi. Understand uthufi mina. Hayibo. Lalela. Gogo bo. Lalela girl uzo understand yes. Hayibo. Uzo understand uzogcina usungithanda. Uzogcina Aneva usungithanda. ngeze ngikuthande wena. Angithandi so umngani wami. Angithandi so umngani wami hayi manje. Mana kancane. Hawu akhome moya wehla la. Phakama. Hawu. Mamzez. Mamezala. Hayibo. Mamezala. Mamezala. Ubani mamezala? Yimi mamezala. Ngizongibhedela wena. Ngizongibhedela. Umamezala wakho kumele umbize ngomamezala ngalezi yakhathi zakho. Kuqale ba. Unawo namadolo okuguqa. Unawo namadolo okuguqa wena. Oh namaguqa komu namadolo okulala phansi manje sigqiza amadolo okuguqa. Hayibo. Mama mamzethu ngabe mhlawumbe uthi wena njengamanje awunandaba nobudlelwane benu ukuthi Anginandaba. Mandaba? Anginandaba. Ukhetha umfana omncane kangaka nobudlelwane bethu ba7 years. Yeah. Ubolile wena. Ubolile wena. Ubolile. Akukho kubona la ngizokugadela. Uzokugadela ba? Ngizokugadela ingane. Ngiyakugadela nje. Gadela uyiteta ngaphambili. Uzokugadela ingane yami uyiteta ngaphambili. Ngiteta kahle yabo. Ukhohlakele wena. Umthakathi. Umthakathi wena. Angisomloyi mina. Umthakathi. Nginyanyile. Ngifisa ukubona. Ngifisa ukubona nginyanyile ngifuna ukubona. Usazongibona ke. Usafuna ukubiza nangomngane nyanyane ngidona. Usazongibona. Lalela wena nje thandazela ukuthi. Yeke uzenze lutho. Wena nje umamezala. Understand. Siyahamba la. Siyahamba uyazi kwami noSandile. Ngiyazi imani mama ngabe mhlawumbe usebenzisa i-weak point ukuze uthole ingane kamama lo ngabe mhlawumbe usebenzisa ukuthi umsebenzi esikole bengayenzeli. No mina ngangithi ngiyasiza kanti ngizovela ngikhethe. Usiza Ngangithi ngiyasiza. Usizani uthisha nesizingane manje ngemsebenzi. Lalela ingane yeza kumina yangicela. Yes. Ngayisiza ke mina. Wayisiza ndlelana ihlizo ngokuthi uyitete ngaphambili. Usihlale nayo. Ngakho konke ayidinga ngayisiza ngakho konke ayidinga. Wena yindaba uba umama uvile uba ubhatani. Wawubhaca nje wena. Wawubhaca kufanele usuku umfundi ingane yakho. Hayi. Mama mhlambe ngabe into ejwayelekile le eyenzakalayo mhlambe awukazi uyibone phambilini. Ngiyaqala ukuyibona into eyenzolo isikhohla ngasalo mfazi. Ngiyaqala nje ukuyibona, ngiyaqala ukuyibona. Futhi mhlambe ngiyagcina ngoba mina ngayibona mhlambe sekufa kwami. Angifuni ukuyibona nje futhi angifuni ukuyibona lento le. Mamzethu. Ngabe kahle yini ehehe kulomfana wena? Uthando. Walibona kanjani uthando? Nje ifudumalo. Ngathi ifudumalo ingane encane kangaka baphonta yakho. Ngathi mengithinta nje engithi ngavena ngezimo. Baphonta ngakho bazokunikeza imiso lo ifunayo. Ungaze unikeze ingane encane kanje. Lalela banoshukela. Wena unawo yini? Ayanginawo ushukela. Unoshukela nawe. Uma nginawo phela ngaba ngizange ngize ngikhethe. Ifuna imali inyoka uyinyoka amadanono siyayiciya ngamadanono embhedeni ayibo yayi wena into esiyenza lapha kulambhede awuyazi mama ngabe mhlawumbe bakubuka kanjani awumakhelwane ngoba i-video yakhe ihamba kanje enkundleni zokuxhumana ndaba nokuthi bathini omakhelwane anendaba ongiyeka futhi ongiyeke nje ongiyeke hlanganaphi mina ngihlanganaphi umancane ongiyeke hey umancane nje sengiyazehlisa mngani wami cela ukuthi ngikwenzeleni uyazi ukuthi ngikunikeza yonke into ofuna ukuthi ngikunikeze yona usandile
Kodwa ngeke ngikwazi ukunikeza uSandile uyazi nawe. Uzokwazi. Njengoba ngesengamkhetha, angeke ngisamdedela. Angeke ngisamdedela sengamuzwa phela. Ngingakunikeza neyami indoda mengabe engangawe. Ngifuna uSandile, ngifune yakho. Hayi ngeke Ukuthi siyafunzana thina angeke ngikwazi-ke ngoSandile. Ngamane ngife ngoba nginqamuka izandla. Uzophila. Mnganami, kodwa mnganami ngakunikeza noma ngayini. Noma ngayini mnganami, uyazi ukuthi nawe ngiyasebenza, ngakunikeza noma ngayini. Yonke into oyifunayo nje mnganami, lapha idimoni mnganilela, ubona kanjani? Awubona ukuthi idimoni leli? Awubona ukuthi idimoni khona umthandazo engimaziyo mnganami ongakusiza kule nto nayo. Uzoyiqeda iy'ngane zabantu. Yazi ukuthi uyangihlanyisa uboy. Uyangihlanyisa uboy. Thina silungise le ndaba lento akusukuphila lokho, akusukuphila lokho. Konke wrong ngawe. Uyangihlanyisa uboy. Uzombiza ngoboy Nkosi yami. Angeke ngikwazi ukumyeka uBenten wami. Ungathandana noboy mngani. uBenten wami okahle nje wahle. Awuthoma ngimela kancane. Hamba nawo Manje mama awunavali ukuthi mhlawumbe ngakushiya kwabangangayo. Anginendaba nje. Ngiyazi ukuthi ngeke. Mina Unentombi yakhe kuSandile Mtsheli. lalela into engimnika yona akayithole entombini yakhe. Hayi bo. Ngiyachazela nje. Awusabi ukuthi intombi yakhe ngoba kade ninayo mhlawumbe ngakwenza something. Hayi ngeke yazi ukuthini eyami igezwa ngamanzi. Uyena makoti wakwami-ke kuphela lo. Yayi wena angayi makoti akuhluphe kanje. Makoti ozofa. Hayi engikwazi Lalela uzokana wena uSandile wami. Manje mama ngoba nihlale uSandile wami. manje mama ngoba nihlale njengalo makotana wakwakho. Hayi ngeke ngokubona kwakho. Khuluma ukubola ngeke nje. Ngeke zamthola uSandile. uSandile wami. imano manje mama yabo into engimzisa yona uyifice yami yomile ithi uthetha qa afike ngale ubolile lalela afike ngale amanzi athi ayishem anganeli amanzi embedeni yaphi indoda yakho le hayi khohle indoda yami khohle uSandile wami angeke ngize ngikuvumele hayi khohle angeke ngize ngikuvumele khohle angeke ngize ngikuvumele angeke ubese kutshelile ukuthi seshe the next week bese kutshelile ukwazisile lalela ke kodwa ngeke sekwenzeke lokho ngisaphila ngeke mengisaphila nje inqobo mangisaphila angeke kwenzeke lokho mangisaphila yebo mangisaphila ngeke kwenzeke angithi uzobona lalela ke siso thula ubuke ngeke uzumvimbe uSandile wami lefika nje la kumina ufika nje uthule nje kuthetha qa mama ubonisana nabantu mama yini le uthi ithule mhlambe ngabe umoya othule noma yini lalela uyazi ukuthi yini ithuluzi lami ithuluzi edala ithuluzi edala elidala ithuluzi lidlula la elidala elasebenza abantu asebaba yabona ke lo sebafa basebenzisa lo thuluzi lakho lalela ngoba mina angeke ngize ngimiyeke uSandile uzomnyeka uyangizwisa idanono yes idanono engidla naye embedeni siyashibilika mama usafuna ukubala njengamanje amadanono uqala ukwadluna njengamanje engikwazi nje ukidla nguSandile yavela ngihlanyisa yavela ngithatha ngibeka yini ndaba uvele wakhetha leyo mngani wakho ke ungayibuka amanye amadanono lalela imizwa yami nemizwa yakhe yahlangana ngikhathele wena uzongakhathalike uzongakhathala ubuka nje manje ngikhathele wena mama kaSandile mhlambe ngabe isimo sinjani endlini Nkosi yami kusasingane yami manje lana ngishintshele ngempela leya muntu ungishintshele la muntu akusasingane yami lengiyaziyo ungishintshele lalela uyangibona ukuthi usemuhle kanjani nezinduna asenazo uphile ingane encane ama induna wena lalela indlela engimphethe ngayo uphile ukususa ingane encane induna ongisothi ngishaya mina lo ngomoya ngomoya uhambe yawezivini ngomoya lalela ngesikhathi wena uhambile sis ngivumele ngimshaye mina lo mama uzoshaya umngani wakho mama ngivumele ngimshaye mina lo ngishaye khona uzoboshwa angisena ngane mina manje Sandile uyena yedwa nawe uyazi ngane yodwa uyena yedwa Sandile uthi angenze njani manje angisena ngane mina uzohlala wezivini sisale sishade thina ayikwenzeke nengiboshwe ngeke angithi uzongishaya hayi ngizokushaya ngizokubophisa nje ngizokubophisa uhambe uhlale wezivini sisale sishade azi lento kumele sisothe kahle mama zethisondela hayi ungasabi ukushawa vele ngiyabona kuyashisa into eshisayo uyayithanda sondela umngani wakho phatheka mphethe sekucela phela nami ucelwa yimina
Cela ngiyaphansi wena. Cela ngiyaphansi ungalungalije ungibangela imincisi ungibangela ukushisa. Ngangibangela nje imincisi. Mina ngayitholela uBentene uma wakhe engafuni ukumenzisa ihomework, ngayithathela ngasenzisa ingane ihomework. Mama ngayibeka la. sakuzwa ukuthi uyakukhipha mama. Bathina abazali abalalele lelona njengamanje. Bathina abazali. Bayajabula. Bathina abazali. Bayajabula. Thatha umakoti wakho ungene naye embhedeni. Angithi uyamthanda. Usandile samfuna. Umakoti muphi? Asamfuna usamazi manje ukuthi umakoti muphi. Lo gani Okasandile uzoba nosandile embhedeni ayinami. Wena mina hambe uyodota ngawo lapha ngaphandle. Phela uthando wena usandile amthanda. Mama ngabe iqiniso unovuka emehlweni. Uzwa mina. Hayi ngifuna ukubala manje ngifuna ukubala. Bolo sathane lo. Wena uyathakatha wena. Uyiqhuqa wena uyathakatha wena. Wena uyathakatha wena. Unele grocer. Unowe airtime. Mtshene udayeka ukugcwagcwazisa. Usandile kungagcwagcwazi. Ngiyagcwagcwaza lapha embhedeni. Uyakhala usandile kutshela lokho. Usandile kutshela lokho ngikhuluma kanjani ngengane yabantu. Ngitshela. Ingoba wena womile wena kade wayigcina ngithi wena womile fanele phela kusona indoda yakho iminyaka eminingi kabi ungayithola umuthi kodwa kanjani ingoma uyangisiza ayisuka uyangisiza musho njalo yaba njengala hayi mntakwethu ufika nje amafutha bambaphi khona la salukaze sesiqedela lesi shame ngiyacabanga ukuthi mama mhlawumbe kuzoba njani uzama ukutshela Sandile afuna ongizwa Funza ukusanda ukukhuluma nami akasafunza ukukhuluma nami. Uthi uyokhuluma nami mhla ngakamvumela ukuthi ashade nalogogo lo. Uthi mina ngabe ngisuma makhe mengabe njengashade nalogogo. Ngamzibi nge-phone call mama. Wabamba ama phone call manje mama la musu umzibi. Yeah, ukephi? Hello? Awucabanga ukuthi mhlawumbe ukhuluma nengane yakho? Ngicabanga lokho ngithi nami ingakho ngibheka lapha. Ukhuluma naye angithi? Yebo. Ngicabanga ukuthi asivele sizama ukufonela ingane yakho yabona uyicela mina ngifuna ukukhuluma noSandile ngifuna ukukhuluma sasisomzali kaSandile mina Sandile sangathi nokuthi ngina kasadla endlini angisamazi nje mina uSandile sengizwa ngabantu bambonile nokuthi ngiyabona ukuthi ulala khona la endlini ngelangalala ngibona ngama take away lapha ngaphandle kasadla endlini Sandile mina ngisena ngani nje manje iqiniso ukuthi umalukazane ukafike lapha eflatini yebo uyafika umalukazane Yafika intombazane. Yafika ingane yabantu. Uyayithanda yona? Ngiyayithanda ingane yabantu isencane le ngane. Kade bazwana noSandile. Untanga yakho uyena umuntu ofanele noSandile. Hayi lo gogo. Lo gogo uyikhonta yenze amenze noSandile. uSandile ngisiyambona ngiyamtshela ukuthi asihambe siyogeza. Khona lokho ngitalenza akangifuni uSandile. Hayibo angimazanga usa. Ima mama. Ubani lokhuluma naye? Ingane umuntu wami nje Sandile. Sokubona inamba qala. Uthi angisuke nje la kuma wakhe ngize kuyena. Siyangidinga. Wena umthakathi wena. Ngoba ngisho ngithi le ngane kumele ngizame ukuthi le ngane iyogeza ususe lento le. Kuthi ngizokwenza njani angazi. Nesami sangiprofithele emotweni sangitshela ukuthi khona into ogane ngengane yami. Hayi angisomloyi mina. Umloyi. Angilo yangingane. Umloyi sangiprofithele sona ke ekusini. Sangitshela ukuthi khona ogane ngengane le. Yabo njengoba ingifonele ngibiza. Uthando liyasha liyavutha. Akukho thando la. Akukho thando umuthi. Udlala umuthi mntanami. Udlala ukuloywa. Esathapi. Thatha kuwena mthakathi indini. Wena uthakathaka wena. Mhlambe bungakazi ubone yini mhlambe ayikho into eyasimefike kwakhe ekuvashela eflatini ayenze lo mama mhlambe baflethane yabona. Benginginake phela namadebe edlalisana bengithi phela uyamdlalisa njengomama. Uma kudlalisa nje umuntu omdala uma edlalisa umuntu omdala kini uma wakhe akamna leyo nto ukuthi mhlawumbe siyakufuna cause uyayibona iAGN ukuthi hayi uyamdlalisa njengengane yakhe abengazi kanti kuzoke kufike la abengazi Mamzethe manje mocabanga ngicela ukuthi Mamzethe ngiyacela ukuthi njengamanje awukucabange kahle ukuthi uwena ngicela ukuthi at least ke uwenze indlela thatha isinqumo yabo nje manje uSandile uyangifonela uthi asambe semarket yabona keep your drama mama keep your drama what funa wakho uzokupholisa umoya uzopholisa ba umoya funa wakho uzokupholisa akho moya waphola la ngizokubulala wena ngizokubulala sihamba semarket ngizokubulala Mina nginayo advice
Azimele vele uphume kulomngane wakhe yabo ngoba uyabothi umngane wakho ukhohlakele. Ngaphuma kudala. Ukhohlakele lo mama nje. Kumele vele umreject nje usuke eduze wakhe. Yabo? Manje futhi akekho under age phela lo muntu lwana. Angithi yabona uneminyaka una 24 manje kungcono ubungaphathwa yini. Thula my sister ne. South Africa.